Abantu asebeke baba o Secretary General kule sebe u7 manje. Ngoba sidlali. Noma ngabe uzazi ukuthi umkhulu uyathandwa, wikho konke, we don't care. We talk about our party. Laba bala kule party abathi mabebona umuntu engasebenzi sikhuluma lesazi ukuthi kwenze njani noma eneyinkinga noma onile ebese sithi awusuke akekho umuntu odala ukuthi uyohlala esikhundleni kuyozangena ezulwini ayikho lonto akuyona indaba yakho if you don't know ozubuza ukuthi kwenze njani kunabantu abaze bathi bafuna ukulokhuza ukuprotesta ngoba sithatha idecision ethile kusho ukuthi ayikakheki le party le ayikakheki ngalendlela esifuna ngayo nginitshela impela nani nivuma impela nize nixoxe indaba nibhale ngayo yini yona le sifuna inkululeko la asivikeli umuntu sikhuluma nomonke umuntu la nalabe sathi kuqala bahambe azange sibaxoshe wayihambela ngoba kwakunezinto ezirong singafuni ukubaphoxa sitshena isizwe ukuthi bonini ngoba iningi labo loneli kukhulu manje waye bese ningena indaba eningayazi waye ke ningewona olokhuza nihlala nithi yini lento lephezulu lapha lenhlangano hayi makuthiwa manje abadala kakhulu abaphethe kakhulu phezulu kuthiwa yini labala awuyazi high command high command aniyona high command aniyona high command i-high command okufanele ukuthi ikhulume indaba zalenhlangano owenza kahle nongenzi kahle owenza inkinga nongenzi inkinga akuyona indaba yawenu le sengitshena abadala ke manje nothi ngani ngoba ibona ngizokuthiwa impela bazobe beprotesta kufanele ngabe sithola inkululeko silela inkululeko sibhizi siyavikelana sodwa singazi nokuthi lo munye umuntu wenzeni ayenziwa lonto uma sithatha isinqumo sokuthi sakha lenhlangano sasingakho inhlangano ezokwenza nalokho okuzwayo okwenziwa abanye ingakho nje abanye abantu abenza izinto ezirong singafuni ukubaphoxa uma sithi akaphume lo asisho ngoba simsukela nje ngizwa kahle kodwa ngeke sinitshene ngoba asifuni ungcolisa amagama abantu thina sibhekene nani nokukhulula umuntu omnyama asibhekile ukuthi umuntu omnyama onathi uma mhlambe kukhona okuthile sokufanele ukuthi siyeke umzabalazo ke manje sizolwa sodwa hawe bantu thina abantu abamnyama hawu sibahla kangaka kodwa sibuye manje uyayibona nje ngizwe phela abantu sebethi hey siyakhankasa ngizoke ngibone obani abakulehle abazobona bekhonka bekhankasa ngoba uma befuna ukuyokwakha iphathi yabo bahambe bakhe iphathi hayi ukuthi bahluphe thina la ngijabula kakhulu ke ngoba intsha ayidlali ngoba iphutha uma nabo sebengena kulezi ndaba intsha abantu engibathembile ngoba abantu bekusasa abantu abazi ukuthi ikusasa elabo siyezwana sizwana kahle nize nazi kahle akukho umuntu esizomncenga akekho no no matter how good you are or important you are or educated you are asimngeni lokho thina akubona bonke abantu aba-educated la siyezwana faneke sihloniphane thina abantu abamnyama silungise lento efuna ukuthi ilunge siyezwana we mabo we nkosi yami hey weba kwethu mase sakha omama sokhuluma nabo
Ngiyazi ukuthi kuyakhulunyiswana ngapha nangapha. Nasentsheni bese kuqala ukukhulunyiswana baba ngathi hey kuyonakala ke manje. Because simele isizwe. Asiyimele thina, asimele isonto. Simele isizwe. Isizwe ngisho uhlanya lune right yokuphila. Ngoba lusidalanga lwadalwa uNkulunkulu whatever. Ngisho uhlanya lunelungelo lokuthi luphathwe kahle libe nendawo la likwazi ukulala konke. Umsebenzi wethu lo akona umsebenzi sibange sodwa. Mina ngikhathele nje impela leyonto. Ngikhathele. Sizoba nomhlangano kuhle ngoba bakhona nabefundisi. Sizoba nomhlangano nabo budebuduze nje. Abantu okufanele ukuthi kube yibona abasibeka phambili, abasikhombisa indlela, nendlela eyazulwini le kuthiwa ihamba baye kuSathane, abayinaki ukuhamba labo, sithina siyezulwini. Sifuna basifundise lokho. Uyabona nje umfundisi uma sebamba umnyango ngesilokuzana ethi hawu Nkosi yami uthi izulu lisekhona pho kusho ukuthi phela mhlambe thina sesohlala la nompela ngoba phela indlela abasasikhombisi ngikutshena nje ukuthi mina lokhu okwenzeke manje akube into ngifuna iyouth ibe nemembership engaphezulu kwalesinayo youth ngoba ukuze sithathe izwe kufanele sibe ne 2/3 majority. Manje uma sigwazana sodwa sihlwebhana soyithatha. Siyobusa nini? Silibazisa isikhathi sokubusa kwethu. Siyasilibazisa ngokubanga. Uzonda umuntu nje ungazalwana naye ngoba nihlangane kwipolitiki. Angifuni leyo nto. Ukushenda impela ungayibuzanga. Our job is to liberate South Africa from oppression. That is our job. And that must be done by many of us voting because we've got at least a route now to take over. Just to vote as Africans for ourselves. And we have it.